Nginibingelele ngifuna ukuthi namhlanje njengoba kumsombuluko kuyilesikhathi futhi kuyiso hleze uyazama empilweni awuphumeleli hleze nje ngikhuluma nje ubishile nasey'nkingeni yazi kodwa nje engifisa ukukuxoxa engifisa ukukusho mase kuzosa kuba mnyama kakhulu mase kuzosa nje kuba mnyama kakhulu mase kuzosa kwekuthi mase kuzosa kuzophuma ilanga uthola abaseduzane kwakho sebeyakhathala bathi hayi sesiphethe ubuthongo thina ethi siyogoba amadlangala kanti ngalesikhathi beyogoba amadlangala noma lesikhathi beqhela noma ngalesikhathi besuka eduze kwakho Thanethi it's your time Thanethi this is my time ukuthi ngithukwe abantu nokungenadusi nje nokubona ukuthi kuyimfaduko yomuntu nokubona nje ukuthi kuyilento kuyiyo futhi ngeke ukwenze lutho kodwa ngoba isikhathi sokuthi kukhulume against wena appreciate bese uthi wena your time it's coming alenzeki iphutha lapha awalenzeki futhi mase sifika isikhathi sakho uthothi sesifika ke abasekho so ke bese ukuthi ezithina abantu abamnyama noma indle emnyama bese hayi usethwele ubani kanti mawungakubuke nje lapha kumshumayeli 3 umqale nje ku3 ku1 uyehle naye uthi yonke into inesikhathi sayo phansi komthunzi welanga yonke indaba enesikhathi sayo khona isikhathi sokutshala khona isikhathi sokuvuna khona isikhathi sokulala khona isikhathi sokuvuka khona isikhathi sokukhala khona isikhathi sokuhleka khona isikhathi futhi nje nosokujikelwa abantu ngifuna ukuthi nje nanoma ngabe ubani ongibukelayo manje nongibukayo noma bekuthubhekene nayiphi inkinga bekezela kuzondlula ngadinwa futhi ukusebenzisa ama-product kadokotela uNgcobo yahlehla futhi noma uze ukuthi unengcindezi ungadinwa nokushayela ucingo lami oluthi 073 219 664 ukhulume nje nami and mawukuthi balibamba laphana reception ubatshela ucela abanikeze mina ucingo ufuna mina uthi nje ucela bakudlulisele ucingo siyixoxele noma bekuthiwa nje unasuku ngesiphi wazi ukuthi udokotela uMngcwabo usemthanjeni kuye futhi ke enye nje into ucingo lami bafowethu liyafoneleka 073 219 664 ongathi uyoze ushaye ngoba u-odi product ngake ngasho nje ushaye noma nje idokotela ngiyacela sesikhuluma sibonisane nami ngilaphe ngiyayilapha inyama nomoya futhi ngiyawelapha kakhulu sixoxe nje sibonisane ukuhleka kuyenza ukuthi nako futhi abo depression basheshe bagudluke bayibona ukuthi hayi bancane baqhele ingaphuza amanzi uyazi ngiphakamisa izinto zami ngiphakamisa abafowethu laba wena obhizi othukana nabantu ekwazi amanzi awathinti nwazi zonke lezi zinto azenzeke komunye umuntu mawukwathinta amanzi uzoyithola njengoba zinjalo angazi ngoba uthe wena usebenzisa itswayi angazomthenza itswayi uyoyigudla ngalo vele ulitswayi kwawena kodwa nje ngiyafisa nazi ukuthi mawusathinta amanzi khohlwa thina mina nje imfihlo yami la uNkulunkulu anibusise niphile nonke emakhaya enhla nasezantsi umhlaba wonke
ukunithanda nje nokunikhathalela ababukeli emakhaya naseyimotweni phela nabaseyibhedlela niphile nje nonke. Inombolo 073 219 664. uNkulunkulu anibusise nisabuka nisalalela. Ngiyanithanda phela.